Lesgeza indaba zo-1 KZN TV ifundalo samkeliswa kanqulunga ngikubingelele mbukeli asibhekele ihamba phambili osuku namhlanje. Udokotela usola ngokupotoza esiguli kubhungwe nelilanda bakuleli ngongemthetho kanti amacika akhala ngabaphathi besitebele. Inkantolo eMantshi eMatateni isivumile isicelo sebheli sikaDokotela Simon Prabhakaran osola ngokunukubeza kwesiguli zesifazane esibhedlela eMatateni Hospital eNewcastle enhlaneni kaMthaniya kanti ke lihlehlisele umhlazi ngama-22 icala lakhe njengoba kulindele ukuba umphenyi akhulumisena nabasebenzi kulesi sibhedlela. Ungqongqoshe umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal noMagugu Mngadi usigxeke kakhulu ke lesi senzo abeseveza nokuba ke nabo njengomnyango bayalwenza uphenyo. Uthole bail ka-1,500 wamarandi udokotela wesibhedlela eMatateni osolwa ngokuthintathinta iziguli kulesi sibhedlela. Ungqongqoshe womnyango wezempilo KwaZulu-Natal noMagugu Simelane Mngadi uthi lo msolwa usolwa ngokunukubeza iziguli ezine. Uma sifika la ngaphakathi umsolwa lo udokotela ubebekwe icala ubekwe amacala awu4 noma against ama patients awu4. Namhlanje ke ubezo applyela ibail ecela ukuthi adedelwe ngebail bese nikwa ibail ka-15,000 nama conditions ukuthi uzoreporta e-police station twice a week and then akavumelekile ukuthi aphume outside the province and aphume outside the country uthathwe ngisho i-passport yakhe. Uqhubeka ngokuthi kubalekile ukuba kukholwe abasolwa. Well, okokuqala nje esifisa emphasize sino-HOD ukuthi kubalekile ukuthi i-victim uma iqhamuka iza phambili sikhona. Lento esibiza ngokuthi believe the victim so that ama-victims angazitholi ese-victimizeka kabili or kathathu ngenxa yokuthi kubuzwa imibuzo efana nokuthi wena ubugqokeni wena bowenzani bekwenzekeni azazafike kanjani. So i-victim efika nje i-complain asiyithathe leyo complain siyithathe serious. Ubeseveza ukuba kufanele njengabaphathi bomnyango bekwazi ukuhambela izimo ezifana nalezi. Sizoba ne-process ke as well amongst ourselves kwi-department yokubuka ukuthi uma ngempela ngoba investigation while iqhubeka eyamaphoyisa nathi ku-department siconducta eyethu investigation yokubuka ukuthi uma ngempela lezi zimo zenzeke kanjani so that sikwazi ukuthi in future siyivimbe uma ngabe ikhona indlela yokuyivimba ngoba akufanele izinto ezifana nalezi zenzeke kuma-facilities e-department sithule singenzi lutho kube sengathi asibona. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseMatateni. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli nomkhuzi wamaphoyisa kulesi sifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi babambeke umhlangano nezihlangano ezilwa nabo kufika kuleli ngongemthetho ngenhloso ukuqhamuka namasu okuxazulula izinkinga ezidalwa udaba labo kufika. Abakuleli ngongemthetho mababuyele emazweni abo. Lona umyalezo ovunyelwene ngawo emhlanganweni kaNdunankulu waKwaZulu-Natal ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni iminyango kahulumeni kanye nezinhlaka ezilwisana nabo kufika abakuleli ngongemthetho. Undunankulu ukhuze abakuleli ngokubanika amabhizinisi nokunye. To the South Africans really who are collaborating with the undocumented foreign nationals, we are saying we have a serious problem with them. Because in our view as government, the problem does not start on the enforcement of the laws or on the gaps by the laws. The problem starts when a person who's owning a spaza shop leases the spaza shop to an undocumented foreign national, to a landlord who has an accommodation, giving accommodation to an undocumented foreign national. The problem that we are faced with, which is massive, the issue of competition in terms of the economy and opportunities, cannot only be addressed by the law enforcers. Also, the ordinary citizens, they must play their role by not, in fact, giving their businesses to the undocumented foreign nationals and also to
giving the accommodation to the undocumented foreigners. Lo mhlangano uza ngemumva kwemikhankaso kanye nembhikisho yabe-March and March kulolonke lakuleli ifuna ke laba bahambe ikhala ke ngokuthi badayisa izidakamizwa amabhizinisi abo adayisa okungalungile kanye ke nokunye. Ukhomishana wamaphoyisa ukhale ngokuthi ke amaphoyisa yawenza umsebenzi wabo wokubopha ke kepha izinkantolo namajele kakwanele ukubagquma. When you find someone with a consignment of drugs, for instance, you're going to arrest that person if you suspect that it is drugs, but the drugs must be taken to the forensic lab for testing to confirm. So if it's confirmed that it is indeed drugs, then we have a challenge that we now have to place that case on the court room. With the number of prosecutors we have and the number of presiding officers that we have and the number of arrests that are affected by the police. Kulo mhlangano kuhlale kwe ukuthi ke lembhikisho kayicwasi abokufika futhi mukhulu umsebenzi usahlalele izinhlaka ezifana ke nomnyango wezasekhaya kanye nabemngcele abe-March and March bathi kuyabakhathaza ke okukhulunywa abaholi bamanye amazwe. African countries are comfortable with being failures, majority of them, of course not all of them. There are very few African countries that can really stand for what is right and stand for their people. South Africa, luckily, is a country with human rights and has emphasized the importance of protecting the human rights of all. And I think that's why we've become a hub for people wanting to be protected from their own governments. Unfortunately, it's not a fair position to put a country in, because South Africa is a country, like I said before, that has to take care of its own people. Ezindabeni ze-One KZN TV kubeka uNtombi khona Mvubu eThekwini. Amaciko bebhikisha namuhla ngaphandle kwesitebele i-The Playhouse Company eThekwini bethi bafuna ukuxoxe bonke abaphathi balenkampani bebasola ngokuliswisa. Lamaciko abhikishe ephethe amabhokisi okungcwaba bethi ke umfanekiso othi ke babangcwaba bephila abaphathi balesi sitebele. Ukuvalwa kwePlayhouse eseMayville kungezinye zezinto ezenze izinhlangano ezimela amaciko zazomisa ukusebenza kwesikhungo sePlayhouse ezizinze enkabeni yedolobha eTheku. Agcinanga lapho lamaciko aphinda akhala nangongqongqosho amaciko kuzwelonke uGayton Mackenzie abathi uyena owavala isikhungo seMayville kodwa bangatshelwa bona ngendlela ekahle. Bathi kune-budget ka-57 million amarandi wePlayhouse abangawazi wenzani ngoba kukho kuhamba kahle kulesi sikhungo. Thina sihlala la KwaZulu-Natal uMC waka-Sports Arts and Culture awazi unesitshela ukuthi hayi mina makhulubasi no-national makhulubasi kanti usebenzani yena kanti. Yabona ke iPlayhouse iyakholelwa kubantu abanebala elingafani naleli for whatever good reason, kodwa iyakholelwa kwelinye ibala futhi ayi-strict ngendlela efanayo. Imali esiyitholayo la iPlayhouse azifani. Omunye wemkhakha yoproducer uthi kumanje bakwazi ngisho ukusebenzisa lesikhungo esiseThekwini ukukhulisa amaciko abathuthukisayo ngoba kukho ukuxhumana kahle nabaphathi abakhona. Lama graduates from these institutions eswafundisa kuwo, where would they go? Ngoba ne-KF la ekhaya. I've been attending KF since 2017. Kwaku-20,000 imali yakhona i-over. Still today it's 20,000. Ubani umuntu ongaphela no-20,000 kwi-group bawu-5. Bahlukaniselane ngo-20,000 bawu-5. How can you sustain your production? At the end of the day, we are not even given ukuvisualize lana ishow yakho so that you can get a product to apply the international platforms. You cannot, because it has hardly been afforded. Even right now, to communicate with my coordinators, it's hard because we don't know who is who. Whenever the Playhouse hires someone, they don't tell us who is who. Obemele umkhandlu weTheku uDr Reggie Cele uzokalisa ukuxolisa kumaciko ngalezi inkinga basibekile wathi bebengazi ukuthi khona inkinga ezifuze lesi. Why not behalf of the client? Umuntu akaxolise kakhulu. Asifisi ukuzibona situation etimishifane naye. But ke zinenge inqinamba ezidala ukuthi sibe kwi-situation efana nale. Ngisho futhi to put it on record that one, we were not informed about this situation. We are very sorry to Amaciko for what happened, and we are not aware as of time
But now we will do whatever what is within our powers to resolve amicably this situation that we are involved in. Kubaphathi besitebele bekukhona womnyango wezezimali. Kanti lamaciko anike labaphathi izinsuku eziyisikhombisa ukuthi baphendule ngesikhalazo zabo. Kutebogo Sibisi wezindaba se1 KZN TV kuJanet 261 ngiseThekwini. Asithishelele etolo sibesiqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokano kwezona ehamba phambili osukwini namhlanje. Udokotela usola ngokupotoza iziguli kubhungwe nelilanda bakuleli ngongemthetho kanti amaciko akhala ngabaphathi besitebele. Lo kuhlalo wenhlangano PMP Driving School Association usazi Msomo uthi bakhathazekile ngezinkinga eziqhubekayo esikhongweni esihlolela labo abafuna izincwadi zokushayela sasemkhondeni. Le nhlangano evalwe amasango yamisa kuba kungaqhubeki ukuhlolwa kwalabo abafuna izincwadi zokushayela. Abenhlangano yesikole esifundisa ukushayela iPMP Driving School Association bazwakalisile kalabo ngezinkinga ezikhungethe isikhungo esihlolela abafuna ukuthola izincwadi zokushayela sasemkhondeni. Labo bebezohlolela ukushayela abakwazanga njengoba bethe ngeke bavumele izimoto zabo ukuba ziqhubeke nokusebenza. Le nhlangano ibeke phansi izikhiye zezimoto ikhala ngesimo salezi sikhungo esibhekene nezinkinga ukuhlanganisa ukungcola kwezindlu zangasese nokuntuleka kwabasebenzi ngaphakathi. Esinazo kahlehle ngaphakathi la emkhondeni uthi usebenzisa ama-facilities emkhondeni angcolile, afile ama-toilets awasebenzi, ubuza yini istaff asikho, ama-cleaners awekho ngisho oyedwa. Asazi ukuthi indawo kahulumeni yomphakathi enjani lena okuthiwa ayisetshenziswe ingakliniwe, ihygiene ayikho nhlobo la emkhondeni. O-instructor bethu, o-driver bethu mabelethe ama-client la ngaphakathi belethe ema-testing bafike bapaka imoto lapha ngesikhathi eqala i-test bayabaxosha ukuthi baphume ngaphandle. Now mabebaxosha baphuma ngaphandle bazohlala kuphi, indawo ayikho ukuthi baba provide yona bazohlala khona. Uma kunizulu bayanetho instructor bethu ngaphandle bagodola ngamakhaza njengoba sekusebusika nje kubanda. Usazi Msomi uphinde waveza ukuthi okunye ukubakhalisa kakhulu inkohlakalo esiqalile ukubonakala ngenxa ukuthi sekuthathwa isibalo esincane sabantu abazohlolelwa ukutholwa izincwadi. Uphinde waveza ukuthi kunabathile babasebenzi bangaphakathi abakhokhisa abantu ukuze bakwazi ukubafaka ngaphakathi. Testa 7, testa 8, testa 6 ngenxa yani yokushoda kwestaff. Uma uthi ayikhuluma bayaphika abaphathi bakhona ukuthi ke istaff si right abashodi istaff. Manje mabengashodi istaff, question is how come ke pho abantu behlala kanje ngaphandle mawuthi nabantu staff is enough? Why abantu befika bevuka ekseni kangaka bangalithola usizo baphindele emuva? Basazi nje njengoba sazi nje ukuthi umuntu la khona kunesimo khona esimpintshayo ila khona kuvela khona ke ithuba lo somathuba abenza corruption. Lesimo lesiso esenzekala njengoba abantu besala ngaphandle bengafakwa ngaphakathi semase sekuhlangalele number lena sekuvuka osomathuba ke manje ngaphakathi abaphuma ngaphakathi bezela ngaphandle bathi mina uma unginikeza imali engaka ngizokufaka ngaphakathi. Siyeza ukuthi abantu bakhokho 500 bakhokho 300 ukuze bangene manje sekuvuke lesenzo lesi uhulumeni asenzayo uthi ulwa nenkohlakalo ye-corruption kodwa at the same time futhi izenzo zakhe zipromota i-corruption. Lamalunga aveza ukuthi azodlulisa uhlu lwesikhalo kulesikhungo kanjalo nakupholi besifundazwe. Umnyango wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal oholwa ungqongqoshe uSiboniso Duma ubhalelwe ngalokuphazamiseko kokusebenza kwalesi sikhungo ngenxa yezinkinga. Sesithole ikhalazo eqhamuka kwamanye ama driving school bethi bona bahlangene nalombhikisho okhona bathi abanye nje oza kwabo namanye nje ama elements angafuni ukubona inguquko njengoba sekukhona ubuxhakaxha obusha obenza ukuthi kungabi khona into ekuthiwa i-bribery labo abaye bakwazise ukuze mangabe uzothatha incwadi zokushayela noma uzofunda ukushayela uvela uphase kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyenzelela unikezwa ama-answer bathi ke ingakho kukhona laba abakhalazayo ngoba
sekuphelile konke lokho ukugwazisa baqamba amanga nje mangabe bethi kukhona izinto engahambi kahle ingoba bayabona ukuthi abasakwazi ukuthi benze lokhu okuphambene nemithetho yezomgwaqo. Abantu babonakale bewujenga kulayini beyofuna usizo kulesi sikhungo esikhungethwe izinkinga. Izindabeni zwa KZN TV bikuthi abantu maphumulo emkhondeni. Amaqembu ezepolitiki ehlukene kumasipala uMzumba afuna kumuyiseke ukhetho lokuchibiyela okulindeke belibanje mhla zili-10 kuNhlangulana kulonyaka kuWard 7. Lolu khetho lokuchibiyela luza emva kokuthi ke kwashona ikhansela laqhamuka kwiqembu likaKhongolose kule wadi emva kokuxinwa ukugula isikhashana. Lamaqembu kokubalwe ANC, IFP, NFP, ATM neMK Party namanye asho ngazilinye ukuthi ke akungayiwe ukhethweni lokuchibiyela ngoba ke sekubhekwe ukhetho lolunye basekhaya ngomhla zizine kulwezi. Bathi-ke umnyango kaCoTA awubaphenduli kulesi siphakamiso sabo. Amaqembu ezepolitiki ehlukene kumasipala uMzumbe asho ngazilinye ukuthi akungayiwa kukhetho lokuchibiyela okulindeleke libanjwe ngomhla ka-10 kuNhlangulana kulonyaka kuWard 7. Lamaqembu athi sesincane kakhulu isikhathi esisele ngaphambi kokuba kubanjwe ukhetho lohulumeni basekhaya, ikhansela lizongena lizoba nesikhathi esincane kakhulu. Lolu khetho lokuchibiyela luze emva kokudlula emhlabeni kwekhansela lale wadi elaqinwa ukugula isikhashana. Lamaqembu asasebhalela umnyango wakaCoTA incwadi kodwa impendulo abakayitholi. Obemeli iqembu le-ANC uyachaza. Umuthi emphakathini ufike emphakathini umphakathi ube no confuse ukuthi i-by-election enzokhuluma ngayo kufanele ibe ngomhla ka-10 kuJune. Ngomhla ka-20 and 21 senzositshena futhi ukuthi asimuve sekwezinye indawo kule wadi ekukhulunywa ngayo iwadi kunama-VDs amasha azongena namanye aphuma. So uyasibona ispace esikhona ukuthi siyaba confuse abantu ke msama parties ke mesihamba kule ndawo abantu basibuza lokuthi why ingabi khona ukuthi ayingabi khona le by election. So sase sifika ke la savumelana sonke sama political parties ukuthi asibone le by election izoba kahle izo confuse abantu izozenza nabantu bagcine bengasathanda ukuhamba kuyakuvota. Uthi sebebhalela ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu nomasipala ngalolu daba kodwa impendulo abakayitholi. Sibhalela ke uMEC no-IEC ukuthi siyacela ukuthi bake bayibuke. Into esiworried ngayo ukuthi asiyitholi impendulo kuze kube manje. Iyona into ethanda ukuba inkinga nakuthina kakhulu. Njengoba sibona namhlanje besine meeting besicabanga ukuthi uIEC mhlambe khona uza nabo. IEC uyalibalekela lolu daba. Amaqembu athi ngeke ahambise uhlu lwabantu abazobamela njengoba uIEC uthi uyaqhubeka nokhetho lokuchibiyela. uIEC uthi uyaqhubeka wona kodwa ama-parties la athi wona awaqhubeki. In such a way ukuthi ayavumelana futhi la ukuthi awazosubmit ama-candidate ngoba nakubuye ngazi ukuthi lesi ikhulumayo asilalele ngangcono ukuthi mhlambe ke siyathola into ethi ayivumeleki lento enisho. Obemeli iqembu le-MKP uthi lokhu kuzodala ukudideka kakhulu emphakathini. Uma sibheka nje ngawona umhla ka-2021 kube siqala ama-registration in local government elections ukuthi ngomhla ka-10 June ilona langa belibekiwe ukuthi umhla ka-10 June kube ilanga lama-by-elections. Kodwa-ke nokho okuvelayo ukuthi uma sibheka noma sichecka siyathola ukuthi bengakabi khona i-proclamation eyenziwa u-MEC. Njengoba simbhalela nje besicabanga ukuthi kuzobe sekusilekelela kakhulu ukuthi sithola impendulo ngokukhulu ukushesha ngoba kufanele ngabe sekuyavela ku-proclamation ukuthi senibekile lo suku ngosuku ezoba ama-by-elections day umhla ka-10 June kodwa-ke akaveli. Kushaya isikhathi sokuthi siye emoyeni lamaqembu engakayitholi impendulo. Nathi siwuthumelile umnyango impendulo sangayitholi. Lo mbiko beluwethulelo zamando sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisemzumbe. Iqembu le-IFP enquthu linikeleke ngendlu emndenini wakaCebekhulu njengoba lo mndeni ubuhleli-ke esimeni esingesihle. Leli qembu lithi kubalulekile ukuba abantu babe nezindlu ezizobanika isithunzi bephinde-ke bafezekise izifundiso zomsunguli waleli qembu. Usekela mongameli waleli qembu Nkosi Mzamo Buthelezi uthi lo msebenzi ubeke isenzo sobuntu.
Usekela mongameli weqembu le-IFP Nkosi Umzamo Buthelezi uthi umsebenzi owenziwe yiqembu le-IFP emndenini wakwaCebekhulu ube yisenzo sobuntu. Ukuthi uma bebika amavolontiya ethu la kubika khobe njengosabesifazane akwazi ukugenelela. Lokho-ke yikho ukuthi nesisaphithizela kakhulu sasuke saba i-political party ngoba yasilimaza ukuthi i-IFP be-political party ngoba sesenema-politician manje kakhulu abaholi nje bayaphela ngisho nje angihlonizi ngakho ngisayemshengo ekupheleni-ke nxa bebikela ukuhlala kwesifazane ngiyakhumbula ukuthi i-IFP ifike ibe nestructure sesikhulu iqembu lonke elifika bonke abantu bese kuba khona-ke i-youth brigade ne-women's brigade wayethi umntwana-ke i-women's brigade ne-youth brigade banjengempondo zempi i-IFP. Uqhube ngokuthi izimfundiso zomsungulo waleli qembu umntwana uMangosuthu Buthelezi zisaqhubeka. Kusungulwa kwe-IFP umuntu besifazane okwakudinga ukuthi kube khona imizi ehluphekayo kukhona abesifazane abantu bayinkatha ungabikho umzolambayo kuthiwa khona abesifazane bayinkatha ngoba i-local economy le-IFP egxile kuma-pillars amabili u-self-help no-self-reliance injini yalokho kwakungabantu besifazane ngakho ngiyathokoza kakhulu uma usihlalo wethu wesifazane eneso nendlela yokulalela efuze lo msebenzi esingawo nengibonga kakhulu-ke ukuthi ngaphenga ukuba basize nesakhiwo lesi anenzanga nje into yokuchitha icala. Kanti imeya kaMasipala iNquthu Lindokuhle Shabalala uthi lo mndeni ubuhlele esimeni esingesihle kakhulu. Ngale-ke emndenini wakwaCebekhulu lapho besiyonikezela khona ngendlu enhle lapho esafika khona sathola isimo sokuthi umndeni wakwaCebekhulu lapho uhlala khona uma kunizulu bayavuka bame ngenyawo ngenxa yokuthi indawo abebekuyibengekho esimeni esihle kodwa-ke sangenelela-ke njengeqembu lenkatha yenkululeko yesizwe endaweni yakithi eNquthu sakwazi ukuthi sibakhele indlu ezobanikeza isizotha nesithunzi. Uhambe kahle kakhulu-ke babongele kakhulu umndeni wakwaCebekhulu ngalowo msebenzi omuhle futhi nenkosi yaseMbongombongo no-Deputy President nayo incomile kakhulu ukuthi umsebenzi ube muhle kakhulu. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseNquthu. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele usabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikukhumbuze-ke bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Udokotela usola ngokupotoza iziguli kubhungwe nelilwane bakuleli ngokungemthetho kanti amaciko akhala ngabaphathi besitebele. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-16.41 emaqhathiso nedola laseMelika libe 22.32 emaqhathiso nopondo waseBrithani libe 19.29 emaqhathiso ne-euro lase-Europe igolide lona $4,718.75 ounce uwele ngohliziyo wona $100.06 umpongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Lusaqhubeka-ke uhambo lomdlali wekhilikithi odabuka kwamasho uNqubane Mgwena ongomunye abazodlala ngesikwadini se-South Africa A esobhekana ne-England Lions kule nyanga. Umgwena oneminyaka eli-19 waqhamuka emqhudelwaneni we-T20 iBetway SA20 edlalela-ke ePaarl ngonyaka owedlule. Emuva kwalokho-ke ufakwe eqenjini lesizwe le-T20 elidlale-ke uchungechunge lemidlalo emihlanu ye-T20 neNew Zealand ekuhambeni-ke ngoNdasa. Kulokhu-ke uzohamba nesquad se-South Africa A esiphakele kama-Proteas esizodlala-ke imidlalo emibili yezitsuku-ke ezine nemithathu yama-one day international neqembu-ke eliphakela elikhulu lase-England kusukela ngomhla zingama-22 kuye phezulu kuya kumhla ziyisishiyagalolunye kuNhlangulana. Nasi-ke isimo sezulu sakusasa singalindeleka.
Bukeliza kuqi besikuphathele zona usuna namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile